Matthew 9 verse 1 NgokukaMatewu wesishiyagalolunye wayesengena emkhunjini wawela weza emzini wakubo. Bheka baletha umuntu ofe uhlangothi elele ohlakeni. UJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, "Yima isibindi ndodana, uthethelelwe izono zakho." Bheka abathile kubabhali bathi phakathi kwabo lo uyahlambalaza. UJesu ezazi izizindlo zabo, wathi, "Nizindlelani okubi ezinhliziyweni zenu na? Ngokuba yikuphi okulula ukuthi, uthethelelwe izono zakho, noma ukuthi, vuka uhambe na? Kepha ukuze nazi ukuthi iNdodana yoMuntu inamandla emhlabeni okuthethelela izono." Khona wathi kofe uhlangothi, "Vuka, uthabathe uhlaka lwakho, uye endlini yakho." Wavuka waya endlini yakhe, kepha izixuku zikubona zethuka, zamdumisa uNkulunkulu onikele abantu amandla anjalo. Esadlula lapho uJesu wabona umuntu othiwa uMatewu ehlezi endaweni yokuthela, wathi kuye, "Ngilandele." Wasuka-ke wamlandela. Kwathi ehlezi ekudleni endlini, bheka kwafika abaningi abathelisi nezoni bahlala badla noJesu nabafundi bakhe. AbaFarisi bekubona lokho bathi kubafundi bakhe, "Yini ukuba umfundisi wenu adle nabathelisi nezoni na?" Ekuzwa lokhu wathi, "Abaphilileyo abadingi inyanga, ngabagulayo bodwa. Kepha hambani nifunde ukuba kuthini ukuthi, ngifuna isihawu, hhayi umhlatshelo. Ngokuba angizanga ukubiza abalungileyo, kepha izoni ukuba ziphenduke." Khona kwase kufika kuye abafundi bakaJohane bathi, "Yini ukuba thina nabaFarisi sizila ukudla, kepha abafundi bakho abazili ngani na?" UJesu wathi kubo, "Abayeni bangalila yini umyeni enabo na? Kodwa kuzakufika izinsuku lapho umyeni ezakususwa kubo, yikhona-ke bezakuzila. Akakho obekezela isiziba sendwangu engakashukeki engutsheni endala, ngokuba lokhu okubekelwe kuyo kuyaklebhula engutsheni, kwande ukuklebhuka. Akuthelwa futhi iwayini elisha ezimvabeni ezindala. Funa izimvaba ziqhume, newayini lichitheke, nezimvaba zonakale. Kodwa iwayini elisha balithele ezimvabeni ezinsha, kulondeke kokubili." Esakhuluma lokho kubo, bheka kwafika umphathi othile, wakhuleka kuye wathi, "Indodakazi yami ifa khona manje, kepha woza ubeke isandla sakho phezu kwayo, izakuphila." Wasuka-ke uJesu wamlandela kanye nabafundi bakhe. Bheka owesifazane owayenomopho iminyaka eyi12 weza emva kwakhe, wathinta umphetho wengubo yakhe, ngokuba wayethe phakathi kwakhe, "Uma ngingathinta nje ingubo yakhe, ngizakusindiswa." UJesu ephenduka wambona, wathi, "Yima isibindi ndodakazi, ukukholwa kwakho kukusindisile." Wasinda owesifazane kusukela kuleso sikhathi. UJesu esefikile endlini yomphathi, ebona khona ababethi bemithingo nesixuku esixokozelayo, wathi kubo, "Dedani, ngokuba intombazane ayifile, kodwa ilele." Bamhleka usulu. Isixuku sesikhishiwe, wangena wayibamba ngesandla, yavuka intombazane. Udumo lwalokho lwezwakala ezweni lonke langakhona. UJesu izimpumputhe ezimbili zamlandela, zamemeza zathi, "Sihawukele, Ndodana kaDavide." Esengenile endlini, izimpumputhe zeza kuye,
uJesu wathi, niyakholwa yini ukuthi ngingakwenza lokhu na? Zathi kuye, yebo Nkosi. Khona wathinta amehlo azo wathi, makwenzeke kini njengokukholwa kwenu. Ayesevuleka amehlo azo, uJesu wayeyalisisa wathi, qaphelani ukuba kungaziwa umuntu, kepha zaphuma zamdumisa kulo lonke lelozwe. Ekuphumeni kwazo, bheka, kwalethwa kuye isimungulu esinedimoni. Idimoni selikhishiwe, isimungulu sakhuluma. Izixuku zamangala zathi, akazange kubonwe okunje kwa-Israyeli. Kepha abaFarisi bathi, ukhipha amadimoni ngenkosi yamadimoni. UJesu wayehamba imizi yonke nemizana efundisa emasinagogeni abo, eshumayela ivangeli lombuso, ephulukisa izifo zonke nokugula konke. Kepha ebona izixuku, wabanesihe ngazo, ngokuba zazikhathazekile, zihlakazekile, njengezimvu ezingenamelusi. Wayesethi kubafundi bakhe, ukuvuma kakhulu, kodwa izisebenzi ziyingcosana. Ngakho-ke nxusani eNkosini ukuvuma ukuba ithume izisebenzi ziye ekuvuneni kwayo.